Angimazi. Oh, because unendoda yakho manje awumazi. Angimazi. Bulisa indoda yakho. Ibulisa. Angimazi sidalo. Hello baby. Bulise usiya. Awumnike phone ukhulume naye. Akwenzi njani? Wafuna ukukhuluma nomuntu wami. Ufuna uba nesiqiniseko phela sokuthi umuntu wakho ngoba mina ngeke uzungitshela ukuthi unomuntu namhlanje 2 years zonke sijola mfethu. Uyabona ukuthi mfethu okusho ukuthi mina nawe asijola sazana. Asijoli njani ngoba izolo emva kwezolo besisonke kanti wangenza songichaphaza kanjena. Wena ochaphaza mina ufuna ungibulalisa manje. Ngikubulalisa ubani ngoba wena wangitshela ukuthi awunayo indoda. Ngoba basendlini. Hayi. Hey, my sister, okay. Ramadroboro safuna ukukhuluma. Bye my sister. Ay. Siya. Sorry mfethu. Lezinto zayenzakala and I didn't wish this for you mfethu. I'm sorry ne. Mfethu lengane lengiyenzela yonke into mfethu. Angisupport kwayona ingane yami mina ngisupporta yena ngimkhokhelela irent ngimenzela yonke into ngimgqokisa ukuthi naye abe muhle. Sorry ne. Sisi vayo sokhuluma after the show. This is Lil Hlonolo from CMTV. Don't forget to subscribe. Ngizokhuluma na mjida simtholele counseling uzoba right. These things happened. They happen a lot, these things. So it's very emotional. Don't forget to subscribe guys. It's for free. Dango.